Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Sisebenza ngokuthola ama-unit rates. Asibheke lo mbuzo. UJayden kumthatha amahora amathathu ukuthi ahambise amaphephandaba awu-189. Yini i-rate per hour ayisebenzisayo ukuhambisa wona lamaphepha? Asibheke la esikuphiwe singakubhala. Namahora amathathu over hambisa amaphephandaba mangaki? Naku amaphephandaba awu-189. Sobhala la. Thina sifuna amahora. Singaphinde sithi mhlawumbe futhi 189 wamaphepha over lamahora basinike wona mangaki? Mathathu. Into efanayo nje na. Siguqulile nje. Uyabona? Yini iyiphi inamba engenayo ku3 iphinde ingene na 189? Noma u3 uyangani ungena kangaki ku189? Asibhale la eceleni. Sibale 3 times 8. Bala nami. Ngiyathemba lezi balo uyazazi. Naku siyasondela kumphumela wethu. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi u3 ungena kawu63 ku189. Ngakho ke isibalo sethu siyaqhubeka ke manje. Sizothi 63 wamaphepha ngehora elilodwa. Ngakho ke umphumela wethu ngathi siyawuthola. Singathi uhambisa basithi 63 la over 1. Uhambisa amaphephandaba angu63 ngehora elilodwa. Umphumela wethu utholakala kalula. Sitholile ukuthi 63 wamaphepha